Ngisacela ukubingelela uMangothobane. Sengoma esipulwa ngonyezi esipulwa ngamathambo. Kunombuzo ke. Excuse. Obuzwa ukuthi isipoki nomuncu kuhlukana kanjani? Khona umuntu othi mina ngibathiswe isipoki, khona umuntu othi mina ngibathiswe isilwane. Naye akawazi umehluko. Omunye uthi ekhaya bafake ini izilwane, omunye uthi ekhaya bafake izipoki. Manje asilale. Sengisho ukuthi masikhuluma ngesilwane siyo sikhuluma ngento ekhandiwe yasuswa phansi. Isilwane leso. Isipoki umuntu oke waphila waseyashona, kwasesekiwa kuphi ethuneni wayovuswa, noma kwathathwa inhlabathi yamathuna waseyavuswa lo muntu. Isipoki ke leso. Kukhona ke abantu abangazi ukuthi banani. Ethi umuntu hey mina kudala ngilahla isilwane, kanti akusona isilwane isipoki. Kukhona othi mina kudala ngilahla isipoki, kanti akusona isipoki isilwane. Uma ufakwe isipoki ke kuke kuyiwe ethuneni lo muntu owashona noma ongaziwe, efika avuswe mase etshelwa ukuthi akayokwenzani kubani. Abanye bashade nezipoki yikho bengashadi, abanye bashadise nezilwane yikho bengashadi. Uzothi noma uthandana nomuntu, lo muntu ozwana naye avele nje nixabane, nixabaniswe into encane mase yahamba. Kusuke kuyileyo nto evusiwe yashada nawe ukuze wena ungeke uze usaba nawo umshado, ngoba lento isuke izochitha konke wena okuhlanganisa konke wena ozokwenza noma imali. Kuyenzeka lokho. Kokunye kuke kuyiwe ethuneni lomuntu, wena ke othanda ukupha abantu imali, kuthathwe le mali yakho ihanjwe yokhulunyiswa lapha, igqitsho lapha, mase yaqala imali ingasahlali kuwe, mase yaqala imali kuwe isivele inyamalale nje ungazi ukuthi ishonaphi. Sengisho ukuthi yena kufanele mawuya kumelaphi wendabuko ufike umbuze kahle ukuthi wena unesipoki noma unesilwane, ngoba izigezo zakhona ayifani, ukulahla kwakhona akufani. Yikho ke ngithi ke kubalekile ukuthi uzazi mawuyibona ukuthi lento unayo, ngoba lento noma ngathiwa wena ukanjani, wena uyayibona ukuthi lento unayo. Noma ngathola ukuthi ubani uyazibona ukuthi hey kungathi akusesimina lo, ngathi angisahambe ngedwa, izinto zami sezihamba ngenye indlela. Sengisho ukuthi ke umehluko phakathi kwesipoki nesilwane kwehlukene makhanjiswa. Uma kusekhaya, uma kunezipoki ubona kusuka lo moya lona osukayo lo